Ivangelo kaJohane isahluko 15 isahlukwane sokuqala. Mina ngingumvini owona ubaba ungumlimi. Yilelo nalelo gatsha elikimi elingatheli isithelo uyalisusa. Yilelo nalelo elithela isithelo uyalihlunga ukuba lithele kakhulu. Nina senihlanzekile ngezwi engilikhulume kinina. Hlalani kimi nami kini. Njengalokhu igatsha lingethele isithelo ngokwalo kuphela uma lihlala emvinini, kunjalo nani kuphela uma nihlala kimi. Mina ngingumvini, nina ningamagatsha. Ohlala kimi nami kuye, lowo uthela izithelo eziningi, ngokuba ngaphandle kwami ningenze lutho. Uma umuntu engahlali kimi, ulahlwa ngaphandle njengegatsha abune. Bawabuthe bawaphonse emlilweni ashe. Uma nihlala kimi namazwi ami ehlala kini, niyakucela enikuthandayo nikwenzelwe. Ubaba uyakhazimuliswa ngalokhu uba nithele izithelo eziningi, nibe ngabafundi bami. Njengalokho ubaba engithandile nami nginithandile. Hlalani othandweni lwami. Uma nigcina imiyalo yami, niyakuhlala othandweni lwami. Njengalokho mina ngigcinile imiyalo kaBaba ngihlala othandweni lwakhe. Nginitshelile lokho ukuba ukuthokoza kwami kube kini nokuthokoza kwenu kugcwale. Yilo umyalo wami wokuba nithandane, njengalokho nginithandile. Akakho nothando olukhulu kunalolo lokuba adele ukuphila kwakhe ngenxa yabahlobo bakhe. Ningabahlobo bami uma nenza lokhu enginiyala ngakho. Angisasho ukuthi niyizinceku, ngokuba incegu ayikwazi ukuthi inkosi yayo yenzani, kepha ngithe ningabahlobo nina. Ngokuba konke engikuzwile kuBaba nginazisile khona. Aningikhethanga nina, kodwa mina ngikhethe nina, nganibeka ukuba niphume nithele izithelo, nezithelo zenu zihlale ukuba noma yini eniyakucela kuBaba egameni lami aninike khona. Nginiyala ngalezo zinto ukuze nithandane. Uma izwe linizonda, niyazi ukuthi langizonda mina ngaphambi kwenu. Uma beningabezwe, izwe beliza kuthanda okwalo, kepha lokhu ningesibo abezwe, kodwa nganikhetha mina ezweni. Kungalokho izwe linizonda. Khumbulani izwi enganitshela lona mina lokuthi inciko ayinkulu kunenkosi yayo. Uma bengizingele mina, nani bayakunizingela. Uma begcine izwi lami, nelenu bayakuligcina. Kepha konke lokho bayakukwenza kini ngenxa yegama lami, ngokuba bengamazi ongithumileyo. Uma bengingafikile ngakhuluma kubo, ngabe abanasono, kepha kalokhu kabanazaba ngesono sabo. Ozonda mina uzonda noBaba. Uma bengingenzanga phakathi kwabo imisebenzi engenziwanga ngomunye, ngabe abanasono, kepha kalokhu babonile bangizonda nami noBaba. Kodwa kunjalo ukuba kugcwaliseke izwi elilotshiweyo emthethweni wakubo lokuthi bangizonda ngeze. Nxa esefikile umduduzi engiyakumthumela kini evela kuBaba, umoya weqiniso ophuma kuBaba, kuyena oyakufakaza ngami. Nani niyafakaza ngokuba beni nami kwasekuqaleni.